Sanibonani la kuwantshuphakama, nibingelele usifundo. Namhlanje ungaphuthelwa Ushuni kaMaskandi, lapho khona Igcokama Elisha lizobe liveza ukuthi kwenzakalani empilweni yalo. Ngoba uzozwa nje namhlanje lizobona lithi lona kumele liganwe yisi queen, lithole nje ingane yomfana. Khona kuzokwanda umndeni wakubo kweGcokama Elisha negama lalo nje lizosala. Lapho-ke lophinde lichaze nje kabanzi ngayo-ke ishow yayo. Ecela nje mukeli wethu ushiye uvo lwakho ukuthi lisakuphethe kanjani uhlelo leGcokama Elisha, Ushuni kaMaskandi. Sicela nje ukushiya i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Okay, wena ikhondom oyisebenzisa wena ikhondom. Udla nje. Udla nyama. Ikhabisha. Ngane yisi queen nje. Esiyozala nje umntana noma ebe munye. Angeke lisaphela igama leGcokama Elisha uma esezela umfana. Phezulu Maskandi. Ushuni kaMaskandi ngomgqibelo ngo-5:30 PM ku-SABC 1.